Asinibingelele lapha emakhaya endaweni zonke la kufinyelela khona iSelect Africa TV. Ophambi kwenu baba umprofethi ubaba uXulu. Sengiphinde ngabuya. Namhlanje ke ngiza nespecially esithi asibe siningi ngoba ngizobe ngenza izinto eziningi. Kodwa ke sikuqonde lokho. Le special sabantu abaposelwayo abangakhona ukufinyelela la ekhaya kodwa seduze uzoza azoyithathela imkanjena ke lento ngizobe ngikhipha ibhavu uyincweba nama product lento ihamba i3 ikhombo incweba la ekhaya ke i5000 kodwa ngithe abantu angibasize njengoba unyaka uphakathi bekwazi ukuthi into zabo ibahambele kahle. Le ncweba la ekhaya ke ivala izitha iphinde ivule inhlanhla ikusondeze nabantu abazothatha impilo yakho phansi bayise phezulu bese siphinda sikunika ama product ala ekhaya esibala kuwo inhlanhla esibala kuwo amabhadi idlozelibi ichitho yonke lento ke ihamba kanjena. Only 1.5 konke kuhlangene. Khumbula ukuthi ama product ala ekhaya aqala 1.5 ewodwa. Kodwa mina ngihlanganisa incweba nebhavu nama product. Njengoba ngithi le special siyaposwa. Ingoba uzofuka ufake induku ozogeza ngayo, ufake incweba yakho bese unikwa ama products bese uyatshela ukuthi le isebenza kanje le isebenza kanje. Okwakho ukuxhumana nobaba uXulu na inamba screening sakho uWhatsApp noma ufone sikuposele yonke lento oyidingayo. Khuluma nomuntu oseGoli, oseCape Town, ophesheya kwelwandle, oseWitbank, oseGoli, yonke indawo, oseKZN. Na inamba screening sakho nasi special. Khumbula njalo ngolwesine kuSelect Africa TV sisike sihleli naye ubaba uXulu lo phambi kwakho sithi asiphile nobaba uXulu. Cela ngisubscribe ke kwa Select Africa TV izobona zonke insebenzo zala ekhaya. Lalela ke mntaka baba. Fona noma WhatsApp special only 1.5. Ibhavu incweba ama product. Lento ihamba ikhomba u3 ijike sibe mnandi. Lalela ke mhla ka 5 6 7 8 kuMay ila ngizobe ngikhipha khona zonke lezi zinto. Bhalisa 5 6 7 8 kuMay ila ngizobe ngikhipha khona le special ngisiposa ukuthi wena usizakale. uNkulunkulu anibusise nisazobhalisela ukusizakala. God bless you. Into ongayenza ungangifonela noma ungivideo call.